Ukunake wemamala ukuthi amantombazane manje awananhlanhla ahamba nje neshwa. Uqinisile yazi ukuthola intombazane ekhaya izelwe kulindakala ukuthi kungena iy'nkomo ekhaya. Lezo y'nkomo zithathe zenze imisebenzi, zigcine amasicala emsamo abantu abangenzelwanga umsebenzi benzelwe. Uthole le ntombazane ayinandaba nalokho, izogijima nabantu bamapholo-ke nabantu bey'moto-ke ijahe imali, bayipupudle. Enye noma imtholile umfana ebona into eyithanda, ivele kube iyona edlala ngayo. Thole wesilwana yikho lokuyilawulayo ukuthi khona ungamqomi lo, uzoze ekuthande. Asifuni ushade thina, sifuna wena abantu abafana badlale ngawe. Uthole inganihle mani, ikhuluphele igcwele nama-hips, kodwa badlale ngayo mani. Uthi ingane zokuyithola zifaka amacici emakhaleni, ngazi ukuthi futhi uthole intombazane ifaka isici ekhaleni, inamathathu. Uthi uyabuka ngilosisi ngamuhle njengabo usemendweni ugqoke iphinifa, uMessi sibanibani, kodwa nangu usemathaveni ufunani emathaveni. Uthini ngalaba abahle basemathave? Babayingozi labo, yibona abandisa umkhuhlane umkhuhlane kazwelonke. Yibona abandisa umkhuhlane kazwelonke labantu kanti bahle. Omunye uthole kudala wayeyisidudla esikhulu, uthi emencithile aseshawa imikhuhlane wapakisha, wasale epakishile. Wena umbona upakishile uthi awazi wakhona umuntu kade ushawe imikhuhlane.